Podcast affirmation. Sizwe Plus is my name, all the way from Zeterino to Umlazi. Did I say that? Yes. I'm from Umlazi. I'm representing Bafito. Ngazo isikhathi okwenza show ukuthi you are representing kasi lakho la usuka khona. La usuka khona kwenza unombolo 1, numero 1. Namhlanje siphelele ukuzuma business ngitshelile ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhuluma nabantu abahlukene from ama politicians, entertainment, also ba business, konke lokho siyakuhlanganisa la ku podcast affirmation, the fastest growing podcast in the land. Tell your friends about us. Batshele nje ungasabi ukuthi podcast affirmation inabantu abangakhi abaningi abayilandelayo lapha ku Facebook page. Ungene ku Facebook page yethu i-podcast affirmation, ungene na ku YouTube, ngicela ulike usubscribe. Siyagijima na ku YouTube, sikhona namhlanje sithi nje hello Sibongile Dlamini. Sanibona. Sawubona Sibongile Dlamini. So Dlamini ke young entrepreneur bafethu, young black and gifted. Yeah, ngiyathokozisa ukuthi isitori sakho siyangichaza yazi, that is why ngithembe ngisizwa ngathi akaya sibuthole lo sisi azokhuluma nathi la ku-podcast affirmation. Iqalaphi le ndaba enkulu kusobhene la bathi benzani khona, benza inzipho. Ngibona isimanga manje abathi amaningi asenza inzipho, ubona ukuthi nihlele etafuleni i-out ethize icobezelela inzipho nje. Awusazi ukuthi kodwa ke kuthiwa ngalesikhathi esiphila kusona manje into eyenziwayo, but uzokuchazela uSibongile ihambisana nokuba clean, baphinde futhi benze i-massage, benzeni futhi nobone nje ukuhamba ubuso ayi bafethu ezinto yena abajidaya senze lezi zinto zobuso, but kumnandi ngoba abantu bayathini hambisana nokuyithanda nokuba clean. Akusho njalo ukubenza lezi zinto, it means wena usuwelele ngala. It's not right ukucabanga ngalo lo hlobo. Siyagxeka, asikukhuthazi kakhulu. Sawubona Sibongile. Sawubona bhuti njani? Yabo sengikhuluma kakhulu. Yabo sengikhuluma kakhulu. Lutho. Angakhuluma kakhulu. Sibongile ngicela ubingelele emakhaya ebafondini yonke indawo. Ngifuna ukuthi emakhaya ngoba uyazi ukuthi manje sesivele sivula ifoni sihlalela ngasebeach sibuka i-podcast affirmation. Sithi se-restaurant sibuka i-podcast affirmation. So asiqala. Sanibona emakhaya, sanibona emafonini. Ngiyabonga kuyi-broadcast affirmation ngokunginika leli thuba lokuthi ngibavakashele bengimemile. Igama nguThayini wakaDlamini. Ngizalelwe mina nguthathapho Sibongile yani. Sibongile Thayini. Sibongile Thayini. Ngathi manje ngishitela mina ukuthi Sibongile isho ithi Sibongile Thayini Dlamini. Yeah. Ngikhulele kaNyuswa. Brazil. Brazil. Bayabazi abantu bablosa lapho. Oh, ngiyabazi. Ngaba nami ngibhele ngalapho kuyo clean. Mina ngibhile ngakuklinya kaDlamini. So yamanzi ubhuti Ubhuti. Hopwe. Ngiyamazi. Titshane nobhuti Eric. Ngiyamazi ubhuti Hopwe. Yeah, no, yasuka la nami ngine yabo. Yeah, kho. Kusekhaya. Kusekhaya. Yeah. So ngitsheleke ke sengichazile indlela osebenza ngazo yabo. Ngiunderstand futhi wine ne competition. Iqale kuphi lento before wine competition? Nongithathe nje ngalo lihambo lakho. Before ngwine competition ngase ngiqeda ukwenza ifundo ze-beauty. Ngenza ifundo ze-beauty. Ngase ngiqeda sengiqualifyile, ngathola umsebenzi eSobe ngo-2017. 2017 ngaqala ngasebenza eSobe, ngaqala as i-therapist. Yeah. With ama training abaprovidayo besiphusha ukuthi sikhule. Ngagcina sengikhula nami senginyuka in terms of ilokhuzana izinto ezenziwayo ngaphakathi. Ngaqala as i-therapist, ngenza ama-massage, ama-facial, manis and pedis, i-waxing. Kwaya ngaperforma, ngajwayela ama-customer angithanda. Umthela nani niyayenza lento umuntu yazi into esibukayo ziyathusa. Lento kuvela uphendula umqala womuntu uthi Fanele ima uyayenza naleyo sokumbreaka sokumbreak. Hayi Kwenza usungamzisa ubuhlungu. Yabo ngasiqhuma khona amaseli aqaqekayo.
Thotho entameni yakhe ku-tense mhlawumbe ulale kabi noma posture alala ngayo ayikho right. So masaja uyayisholo yena omunye uyacela break ngiyacelanga ayibhlungu leyo isound nje esabisayo but emva kwalokho usuke right akwenziwe kaphuke ngempela umqala lutho ngeke zaphuma akukaqeqeshe ukubulala umuntu awumbulali because ne-back yakwazi ukubreak hawu bekathi uqeda umenza massage noma omunye nje asho ukuthi cela ukuthi ngibreak i-back. yahamba-ke nendaba usuqedile usungenile 2017 wenza lezi zinto zokuba i-therapist-ke and then competition yaqala kwenzakala la usasebenzela umuntu usaqashiwe okay kwesobhe i-competition iqale ngo-20 November kwa-announce ukuthi kunento ekuthiwa i-sobepreneur. You have to usebenzele usobhe for unyaka in order ukuthi uqualify ukungena i-competition. So kwalethwa ama-application form imibuzo eyikhona ebuza ukuthi why ufuna uthanda ukuonisha isobhe. Then we had about 5 questions. If you were to own usobhe yini ezoyiletha entsha thukulokuzana kwi-industry already vele i-industry established yaziwayo wena luphi ushintsho ozoliletha. Babuza ukuthi in terms of ukuba i-franchise because ukuba i-franchise uzosimanage kanjani i-team yakho. And then ama-application ayo 75 application abasebenzi abasesobhe nje bonke sisu-75. It's like nonke nangenele competition sonke sangongenele othandayo but majority nangena majority yethu sangena. Mina ifika i-competition ngatshelwa umphathi wami engangimsebenzela Meshika wathi khona i-competition yakanje hamba ulanda isitolo sakho ngiyolanda isitolo sami wathi esakho lesi sitolo wow shuthi wayibona le potential ekhona shuthi ngendlela obuperforma ngayo emsebenzini because wathi ena 2 months ethathile over from i-own endala wangenza i-manage at that time angizange ngiyithathe because ngangakabi comfortable wabona ukuthi awabi I think ngayithatha emva konyaka ngibona ukuthi okay manje ngiready ngi-comfortable that's when ngayithatha full time. Kwase kufika i-competition wayenokusho ukuthi manje mengabe ngicabanga angacabangi njengomsebenzi ngicabanga njengomphathi bethanda lo boss wakho ne-relationship right so shilo yini bawu-2 uyena nomkhwenyana wakhe but isikhathi esiningi bekuba umama esisebenza naye khona befika nje ezo-check ngaleso sikhathi. So kwafika i-competition wangitshela ukuthi nayi competition the time i-announce all over masobhe mangakantwana emzansi I think like I'm not sure la eKZN there's about 13 khona uGateway khona Galusha khona uMhlanga khona iCrest khona iFlanders maningi band. So i-competition i-tough because fanele sihambe nge-standard esodwa into eyenziwe eGateway kufanele yenziwe eBroadway. So i-competition yafika ngagcwalisa ama-application form ahamba kwase basho bathi i-date ukuthi kuzobe seku-announce bona ngekathi lokhu i-competition babethe kuzowina umuntu oyedwa. So I think because ama-numbers abantu abangenelela basemaningi basebethi sebe-announce i-top 14 ukuthi abantu aba-4 bazowina itolo. So kwa-announce i-top 14 kuzobe ezapho ba-announce i-top 14 ngaba kwi-top 14 ngake kwi-top 14 from top 14 basendela ama-application form this time ase-10s
kunasekuqaleni it was basic things. I think babefuna ukuthi ubone ukuthi understanding ye-industry ne-understanding ye-business le othi uthanda ukuyiphatha. Top 14 kwaqala kwashuba. Kokunama, if I'm not mistaken, ama sections 20 November 2021. So ngesikhathi COVID ngifuna ukuchecka leyo 2022 uyophela. Uyana so 2022 uyophela. Ama top 14 announced in January. Okay. From January to top 14 basinika ama question la kufanele sisebenzele kuona, like ama custom uzowaphatha kanjani, uzokwenza le uzokwenza ehluke wena ukuthi ama customer mekade ezesitolo sami abuye ezesitolo sami yini le uzoyenza ukuthi owa retain angayindawo. Ngoba ku section lokho i-team yakho uzoyiphatha kanjani, uzoyibuild agent. Manje manje ucacisa le nto kwi proposal presentation. Uzophendula ama question ngomanje sasegoli so present business plan kuma judge. There were 5 judges. Uzibone labantu bazokunika imali. Fanele ubatshele ukuthi mina la business ngizophatha kanje. We had an hour to present. 45 minutes for presenter and 15 minutes for imbuzo. So top 14 wakhona lo mbuzo ma finance we had to draw up bank statement for 3 years futhi. Although we didn't have itolo ngalozo ikhathi, we were using figures, but ama figures akho asebenzisa it has to make sense. It's okay. From year 1, year 2, also from year 1 you have to grow your business. How you gonna grow the money that you made in year 1? It can't be lower than what you made in masuku year 2. It can't be lower, it has to go up. Uzokwenza njani ukuthi kube le growth. That was only section of finance. Uzomarketa kanjani. How you gonna let people know ukuthi nasi sami store senze ukuthi nokuthi. So we went to Joburg, bus organize ama flights. Top 14, it's about 3 from like KZN. Yeah. We went to Joburg, so presentation. Lapho ngaqala ukwenza presentation. Yo. Awuzange uyiqeqeshe before? Ngayiqeqesha. Ngayiqeqesha khona ubhuti owayesiqeqesha ukuthi asiprepare. So I end up well prepared for this. Ngase ngiyanje ngiprepared ngoba ngathi bengene nganginayo confidence ukuthi ngiyazi ngeke kusukele eThekwini. I took a leave emsebenzini just to prepare. Isikhathi engasithatha because there were lots that we needed to focus on. So wagcina bese fast forward to usuku wabangena. Ngabangena. Uvalo? Hayi ngishiya emnyango. So ugcwele la wona lama judge kuphela wona bagcwele ne-audience. Kukhona ama judge ayo5. Yeah. Ayo5. Okay. Awu2. So wamele imconvince lama judge. Lama judge. Yes. Hayi washupha. Ngiyangena ngayenza into yami. Nawe uyayifuna le. Ngiyayifuna. Uyayimagine usule store. Kanjani? Wathi senjani bisavela. Ayibuka phi. So the time ngabe kukhona into kanje. No matter uphumelele, at least you tried. Yeah. You never know ngabe ungazamanga. Yeah. Ngayibona next, this is not for me. Hayi wabuka iqondo ukuthi kanjani ngeyona yami? Yema. Ngingayizamanga. Angizami ngifele phambili. Wawenza yami le. Kwakunzima kodwa. Eish. Seke announce manje wena. Singangisemsebenzini. Yeah. We had a laptop, a screen. I think before we announced the day before, bamtshela umphathi mina ngangazi ukuthi hayi uhlomhlanganiso kwakukuhle khona ne video eyenzi sasiba ufaka winning igama lami labizo ukugcina about 2 abasegoli oyedwa seCape Town. Hayi ngabo represent ngabo seyisaphela ke space manje sibonge la biziwe asinayi kodwa ngoba ngizamile la bakubebiza hayi as number 1 kwangayini number but top 4 eWinstone. Elabe igama le top 4 ilona elabizwa kagcina
Hey size amacishe yami sengimincishi angiluza leli thuba ngiluza kanjalo kodwa ke ngizamile I tried my best manje usemthandazweni futhi hawu usemthandazweni angilalanga ebusuku so ubanje encourage kakhulu other than nama-bosses akho ekhaya i-support uyayithola uma wayengisupport wayisupport kakhulu wayengisupport uma mengalali because isikhathi singangasalali hayi no computer yakuglesha so wawusu relinquishe ngeminye yemisebenzi ekhaya uthi hayi kangaphiki khona uzopheka okwami kulula because sihlala sobabili sinomama nomaphe so ngiyapheka nayo yapheka mengathi hayi sengizoke insuku eseyisondela for sure uba uzithi hayi noma hayi uyasibongile uzopheka mina manje lapho ngiyaprepare fanele ngemsebenzi lakithi sonomsebenzi fanele ngiwenze I remember ngosuku lokuya eGoli ngingafika ngabo-10 ebusuku ngoba ngifuna ukwenza sure ukuthi ngiready ngihamba ngayopresenta kwi-group yasiyapointake lapho ukuthi kanje because ngangiyiprepare mina ngangaze ngipresent ngibe in front of i-audience so I needed to prepare myself ngavuka ekuseni yobamba ibhanoyi la-6 solala ngakusasa fanele ngibuyele emsebenzini okay Tani usuwinile-ke manje bakunika isitolo isitolo ngisithole ngomhla ka-1 March unesitolo manje nesitolo manje uyathola ama-clients ezesitolo akhona ayangena nje ngishiye sise-Broadway la kuswapo road ngiyabona eDurban North okay so sekuyesakho but abakwasobheni basakusupport bayangi-support because everything oyenzayo bungabe unga-understand khona isilokhu uzayibizwa nge-support office kuya ngokuthi i-query yakhe imayelana nani mhlawumbe kuyi-something with i-computer khona umuntu oka-IT okusizayo bekuyinto for marketing ikhona nje i-support system kuyo yonke into so usunabantu manje sebasebenza ngaphansi kwakho nginabantu abasebenza ngaphansi kwami aba-11 for sure mama is proud ukakuvisit esipaneni akaze afike wagcina nge-opening no akeze awazoyibonela amathuba akayithandi into kanjeni yabona labo mama baphaphile akayithandi indaba zomama njengomakantuthuku usuke umfosa nje ukuthi azokwenza kodwa nje akuyena umuntu but wafama sure waba happy kakhulu usuwinile shintshe life but uyawushintsha life endlini kanjani kuyena phela manje usuwinile usumphathi manje sesidinga amawindi amasha hayi kade sakulungisa lokho kade akulungisa perfect but umkhuthaza kanjani umuntu esikhaya umuntu omusha ngiyazi lezi zinto ziyaphuma lezi zinto mhlawumbe even ezoma-grants zanjalo ukuthi applyani yabona just ukuthi umuntu motivate ukuthi umuntu ayithembe understand there's nothing wrong ekuhlulekile fanele kuba kuwena ukuthi how bad do you want it ufuna kangakanani ingapho competition but wena uma ngabe ungayithandi ufuna kangakanani uphumelela lapho ekuphumeleleni akukho lula uzoba nezinto ezizokwenza ukuthi ufile ngazo usingayeka ungayeki ama-opportunity nje awaqhamuka isikhathi aqhamukile grab it noma kuthiwa awusaphumeleli usuyafeyila but at least uzamile naleyo jeni nje khona into okuwayizama wahluleka it's fine because ngaleso sikhathi wenza leyo jeni ufunda into eyiningi okubazazi because you have to do ama-research ahlangene naleyo nto lo usuke uyingenele leyo nto usuke kuthiwa yenza kusuke kunama-requirements but mhlawumbe enziwa lokhu enze lokhu ngekathi wenza ama-research ila uthola khona more information and mengabe kuzobuya competition get more information as you can simnandi le story sakho yazi good story to tell I must say yazi nje siyangichaza yabona ngifisela umuntu omusha lapha ekhaya obhekile ijeni yathini edlamini ukuthi nawe kungenzeka yabona just have to believe in yourself shuthi dreams are valid black child
If I can do it, everyone can do it. Angakwenza yabona. Angakwenza. So manje sekuwumsebenzi waya manje Yasetshenzwa manje. Unqenqa abantu ukuthi abeze esitolo bezobhucu yini bezobhucungwa. Ubhucungwa massage but ukubhucungwa bafike bazoyibhucunga because kusiza ngani ukuyibhucunga. Ukumassage isikhathi esiningi uyasebenza ubhiza oyinaki usungeza ukuthi umzimba ukhathele ngenkathi uzowenza umassage la urelaxa khona bakumassage blood circulation namhlanje nama-notes kukhona la kubuhlungu khona bayakumassage. So full body massage. Full body massage. Sina nje esamaZulu laphana bezokhanga intokazi nje izofuna ukuthi ingibhucabhucunga it's okay for uZulu ukuthi angene kulezo zinto. Abantu besilisa asenzothi akukho ukuphazamiseka. Akukho ukuphazamiseka. Abakhala ngokuphazamiseka. Asikaze sibe ukuthi ngeke ngize ngithenge intokazi ezinhle ezenza lezi zinto. I think zikhona indawo ezenza lezo zinto. Lezi zokubhucunga. Kanti nina nenza kanjani? Senza massage ngezandla. Massage full body massage, massage iback, inyawo, sukumbozini. Only exposed la mengabe ngizomassage ingalo la umbozi le ndawo ezobuza imassage exposed. Ngizandla abantu besilisa sekungenele abantu besilisa zinzi nje lezi zipho zami. Dengishaye ngizicolezela kancane shape hayibo kasama cuticles lawa semadala because manje khona zogrow sibe healthy nje. Hayibo Fake scrub ubeke exfoliate ba remove ama dead skin massage. Hey ntuthu into ezenzakalayo emhlabeni seshithi kakhulu. Kodwa futhi kufanele sizame ne. Sizame nama fashion. Akukho usubizwa ngamagama manje boys. Lutho. Sekuright. Ukuyithanda nje ube clean. Mina ngiyavuzwa. Isikuphi isitolo khona abantu bezosuka phela beze esitolo bezoyibhucunga napho ntuthu. I'm sure bafuna ukuzovela napho. Isitolo igama lesitolo Sobe ku Broadway la ku 16 Swap Road. Ayikho into engichazana ukuthi usunesitolo sakho awufrontile. Esakho. Esami. Wow. Esami mina usayinayo la. And kufanele futhi siyele lenqondo ukuthi bekunodark phambili ngoba sengathi ufrontile. It's high time ne? Asikholele kudark bethu. Uye. Esami nje. Ngifuna ucabanga ngiyangichaza lento. Ngicela ukufika ngizoyibonela amathupha ngizozama ukubhucuka but I'm not too sure of inzipho but sizobona mhlawumbe uzogcina sengibe tempted ukuthi hayi lezipha ngigijime nazo uzobona nje nalokho inyawo sanquma inzipho futhi inzipho inzipho seyiclean foot file yaba amansense la ngaphansi manje siwa foot file nigga scrub soak. Yima inyawo niyayimassage because I'm concerned with the blood circulation. Say massage. Ni massage nje isidumo nje. Yonke into nje. Hayi bafethu. Cela siye ngesitolo Broadway sivula nini imlazi mfethu. Imlazi. Usivula nini ngesitolo imlazi? Konke umlazi ngithi yazi ukuthi is one place developed. Umlazi nje uhamba kanje. Yaba izinto enje design. Mhlawumbe sabe sesibili nje. Because i-aim ukuthi ngingabe nesitolo sonke sengingenile manje sengisebenzela ukuthi angikhuli mhlawumbe sesibili ngaba semlazi. No perfect sinendawo ukuthi right zokwenza izinto ekanje lapha emlazi abo bongena nje yabo bengithatha ngomlazi bokuthi ungena nje uvela ubone kuyakhanya uthi uthatha right uphumela lapha yabo uthi uthatha left ungene ka stamp uthi uyayinyuka khona odube laphana udlule ku-institution mangosuthu unyukele ehotela lapha noma kusakhona ngathi hlala abafundi manje but umlazi is the best place ongakuyivisit wenze this thing and abantu basemlazi basupportive bafethu kakhulu letha lona laba abambalwa benza izinto zabo ebheke eceleni but nje majority of abantu basemlazi are very supportive. I can guarantee you if nje ungasenza lapha emlazi isitolo sesibili uzoyithola support. Please. Abe next time ngoba sengiyovula sengiyobheka indawo ukuthi
Because manje isengizoya eBroadway ngisazofuna kuphi lapha sazogibela yabo kanti kube kula nje eduzane uwalk uye khona. Please. But congratulations ngale achievement yakho mfethu uthi uyitholele isitolo. That's huge, Jazz. Ngiyabonga kuyi-broadcast ngokungi-invite. Thank you so much, guys. So uhamba kanjani efamily, umndeni ukhona, unomuntu othandana naye? Nginawo umuntu, I'm engaged. So engaged manje ngcono. Hey, ngisekela mina mem. So wena ubagigisa. Finally. Hey, akuyona into encane. Yazi khona into efasibona. Ikhona ingoma yathi these are the little things that mean the most. Yawani indaba uthi unomuntu uyathandana nomuntu. Uyathandana nje. Yes, that's big fish. Unomuntu uyathandana. Yazi khona abantu sebaze bavuma nje uthi hayi mina ngibamba la ngibamba khona. La ngize khona yatokoza. Understand ukuthi hayi kukhona nje uThayi. Yeah. No, real sonke kasokuphuza ubuya relaxela. Ngiyasithola. So relaxanda le music, music. Sanje R&B ne-gospel. Ne-gospel like othobekile. So in terms of team we supportayo. Ngicela ngiyawuthanda lo mbuzo because ngicela ngiconcern ukuthi uyasupporta nebhola, usupporta ngangilibuka ngisupport. Ngisupport iKaizer Chiefs. Before ngangithanda kabi. Yeah. Ayingayiyeka. Mina ngisayisupport, ngisabekezelela abusive relationship. I think they engenza ukuthi ngisupport ibhola kanti isikhathi ngangiclose nobaba ethanda ibhola. Bathanda ibhola sesibukana. Manje Kaizer-ke kodwa Eish. No kuzoba right. Amakhosi kodwa. Yeah, Makhosi for life. Yeah, uzwele Kaizer, you can check us YouTube uzosithola usitheke lapha na Facebook page yethu ulandele indaba esiposta njalo after 15 minutes siba yodaba olusha esipostile yesiqiniseko sokuthi uyasilandela kakhulu lapha abantu abaningi angingayimention inumber but silandela abantu abaningi but eyigidi lezimbili sidlulile. That's all I can say. Eyigidi lezimbili sidlulile. KZN, don't you dare do what I wouldn't do. If you did, please take pictures. Scene 7.